Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Iphelile-ke imanifesto ye-MK, sekwenzekile wakhuluma upresident wayo uMr Jacob Zuma, wachaza ngemanifesto ukuthi ingane bayijabulela kakhulu abantu. Manje sekuyisikhathi sokuthi abantu bahambe bagoduke. Njengoba usubona nje istadium sesihlanzile, abantu sebeyagoduka manje baphindele emakhaya. Engaboni kahle ukuthi lamabhasi ngendlela ayiyona lapha kwi-parking mhlambe kuzokuthatha noma 2 hours ukuze ibhasi yomuntu ikwazi ukuphuma. Njengoba babona-ke nje abantu bayahamba impela, babheke emabhasini nje babheke emabhasini. Awubuke lama video alandelayo uzozibonela nawe. Uno